Hello, boys and girls. It's your time again. Time for Kids Live. Bafanyana namantombazanyana, sekuyisikhathi senu futhi siyanibingelela kwi-Kids Life. After we've prayed, we'll listen to a song. Uma sesithandazile-ke sizobe sesilalela iculo. Lord Jesus Christ, your blessing will turn this kid's life into something special. Nkosi uJesu, isibusiso sakho singashintsha le Kids Life siyenze ibe yekhethelo. May each and every child experience your touch, the touch of your hand. Kwangathi umntwana nomntwana engazizwela ubukhona bakho. Amen. Amen. Esiphambanweni, esiphambanweni, kulapho ngasinda khona. Ngangithwele umthwalo wezono zami, izono zami nawe woza kuye uJesu akusindise namhlanje. Haleluya, haleluya, mayibongwe imvana. Esiphambanweni, esiphambanweni, kulapho ngasinda khona. Ngangithwele umthwalo wezono zami, izono zami nawe woza kuye uJesu akusindise namhlanje. Haleluya, haleluya, mayibongwe imvana. Thank you so much to the Nhlabati and Greyling boys for this beautiful song. Siyabonga kakhulu kubafana bakwaNhlabathi nabakwaGreyling ngokusiculela iculo elihle kangaka. Now, children, the story that I'll tell you today happened many, many years ago. Indaba engizonixoxela yona-ke bangani namhlanje yenzeke eminyakeni eminingi eyadlule. There was a certain school in America in the mountains of Virginia. Kwakukhona-ke isikole ey'ntabeni zaseVirginia eMelika. And that school, no teacher could handle. Indaba yalesi sikole-ke ukuthi akekho uthisha oyekwazi ukuhlala isikhathi eside khona. No teacher lasted there for a long time Uthisha wayefika ahlale isikhashana nje. because the boys were so rough and so naughty that the teachers couldn't handle it and they resigned. Ngoba abafana babenodlame bengayiphathi kahle sho ukuthi othisha bavele basheshe bahambe. But one day, a young teacher applied for the open position for this post. Kodwa ngelinye ilanga uthisha wayesemncanyana nje wacela ukuthola umsebenzi khona kulesi sikole. And the old director looked that man up and down. Wayesethi udirector wakhona wambuka nje lo muntu lona o-applya wambuka phansi phezulu. And then he said to him, Wayesethi kuye, "Young man, do you have any idea what you're in for when you come to our school to teach?" Wambuza wathi, "Hey, uyazi kodwa ukuthi uyifaka enkingeni engakanani uma uza kulesi sikole ukuthi uzofundisa?" Every teacher we had so far at the school didn't last long, and you'll have to take it as well. Othisha sesike saba nabo kuze kube manje abahlali isikhathi eside. Angazi ke nawe noma mhlawumbe uzokulindela lokho. Because I can tell you, the boys will give you a hard time. Ngoba abafana bazokumisa kabi. But the teacher had decided, he was serious about it, his application, and he said, "No, I'll take the risk." Kodwa lo thisha lona wayeqinisile eyimisela ukuthi uzohlala. Yeah, and on the following Monday morning, as he stood before the class, one big fellow, his name was Tom, he whispered to his classmates, Kwase kuthi ngomsombuluko ke ekuseni esengenile eklasini, uTom ke inkunzimalanga yaseklasini lapho yahlebezela abangani bakhe. He said, "I won't even need your help. I'll finish him off by myself." Wathi kubangani bakhe, "Angizukunidinga ngisho ukunidinga ukuthi ningisize. Ngizomqeda nya ngingedwa." The teacher said to the class, "Good morning. We have come to conduct school." Waseke uthisha ke wathi, "Sanibonani ekuseni, sizileke lana ukuthi sizofunda." "But I admit, I confess, I don't know how, unless you boys help me." Wayesethi angazi ukuthi ngizokwenza kanjani, kodwa ngilindele ukuthi nina bafana ningisize. I suppose we need some rules. Ngicabanga ukuthi sidinga imithetho. Now, you tell me, boys, what rules we should apply for our school in our classroom, and I'll write it on the blackboard. Wayesethi-ke sidinga imithetho-ke, nizongisiza-ke nini ukuthi imiphi imithetho esiyidingayo eklasini lethu. Leyo mthetho izoshiwo yinina bese ngiyibhala mina ebhodini. And then one fellow yelled, "No stealing!" Hhayi wasethi omunye asingantshontshelani. Another one yelled, "On time!" Wasethi omunye kufikwe ngesikhathi. Well, and finally, 10 rules were written across the blackboard. Kwathi ekugcineni bangani kwase kukhona imithetho eyishumi eyayibhaliwe. Now, said the teacher, a law is not good unless there's a penalty attached, unless there's punishment if you don't keep to the rules. Wayesethi-ke yebo imithetho singanayo, kodwa izosebenza kangcono ukuthi uma ungawugcini umthetho kube khona ozopanishwa ngakho. Okay, now, boys, think about it. What shall the punishment be for that boy that doesn't keep to the rules, doesn't keep the rules and doesn't stick to them? Waseyasho-ke ukuthi cabangani-ke manje bafana ukuthi ikuphi esizokwenza kumuntu oyiphulayo imithetho yeklasi. So one boy shouted, "If somebody breaks one rule or the rules, he beat him across the back 10 times with a stick without the coat on." Wayesethi omunye umfana uma kukhona ophula umthetho uzoshawa imvimbo ewu-10 engaligqokile ijazi. And all the boys were happy with his decision, with his suggestion, and they agreed. Bonke abafana bavumelana ngalokho bajabula bonke. But the teacher said, "Whoa, that is pretty severe, boys. Wasethi uthisha yo into ebuhlungu-ke leyo. Are you sure that's the right thing? Are you prepared to stand for this rule?" Wathi niqinisile ngampela ngampela ukuthi nizokugcina lokho. And the boys together shouted, "The rules stand and school comes to order." Base bethi abafana uma imithetho ikhona isikole sizoba into enhle. Yes, and so it was, and everything went well for a long time. Kwase kwenzeka lokho kwahamba kahle zonke izinto. Until one day, Big Tom found out that his lunch had been stolen. Kwase kuthi emva kwesikhathi ngelinye ilanga uTom leya nkunzimalanga yasekuqaleni yathola ukuthi ukudla kwakhe kwasekuntshontshiwe. He looked for his lunchbox all over and he told his peers, "Please look for my lunchbox, it has disappeared." Wakubheka ukudla kwakhe kwelantshi, wakubheka isikhaftini sakhe, wasibheka wathi ngibhekiseni isikhaftini sami, lutho ukusithola. And eventually they found the thief. Baze bagcina belitholile isela. It was a hungry little boy, and his name was Jim. He was about 10 years old. Balithola isela leli kwakuyinganyana eyayincane eyineminyaka mhlawumbe ewu-10 yayilambile. And the next morning, the teacher announced, "We have found the thief, and he must be punished according to your rules." Wase yasho uthisha ngakusasa sememezela ukuthi silitholile isela elintshontsha ukudla kaTom, kuzomele-ke lipanishwe ngokomthetho lena esayibekayo. 10 stripes across the back. Jim, come up here. Uzoshaya umvimbo ewu-10. Wathi Jim, woza phambili. Little Jim, trembling, came up slowly with a big winter coat, and it was fastened up to the neck, and he pleaded, uJim bangani weze eqhaqhazele esaba egqoke ijazi lakhe elifaswe la phezulu waseyacela. He said, "Teacher, you can whip me as hard as you can and as you like, but please don't make me take off my coat." Wathi thisha ngicela ungishaye, ungangishaya noma induku ey'ngaki noma kanjani, kodwa ngicela ungisize ukuthi ngingalikhumuli ijazi lami. "You must take off that coat. You helped make the rules," the teacher said very firmly. Uthisha wathi hhayi kuzomele ulikhiphe ijazi ngoba nawe ukhona kwenziwa imithetho. "Oh, teacher," Jim pleaded, "please, please don't make me take off this coat." UJim bandla wayecela wathi ngiyacela thisha ngiyacela ukuthi ngingalikhiphi ijazi. But while asking, he started to unbutton his coat. It was an old coat, rugged and, yeah. What did the teacher have to say still? Wathi esacela kanjalo waqala waliqaqa uJim ijazi lakhe. Ijazi lakhe lalilidala lihlephukile. The teacher was shocked when he discovered that when Jim had taken off his coat, he had no shirt on. Wathuka uthisha ngesikhathi uJim eqaqa ijazi lakhe ukubona ukuthi uJim kahle kahle akafakile ishethi ngaphansi. He only had two strips here, strings to hold up his trousers, but his upper body was naked. Wayeney'ntambo nje ezayibambe ibhulukwe lakhe ukuthi lingawi kodwa ngenhla eqimbile engenalo ishethi. And he was so thin, you could see his bones here, his ribs. Wayemncane ngomzimba okwazi ngisho ukubona iy'mbambo zakhe ey'vela. "Oh, how can I help this child?" the teacher thought. Wacabanga uthisha ukuthi ngizoyisiza kanjani le ngane. "But I must do something. I must keep to the rules." Wathi ngoba kuzomele ngiyugcine imithetho kukhona kumele ngikwenze. While the teacher was still thinking, contemplating how he could help Jim, the classroom was dead quiet. There was nobody that said anything anymore. Ngesikhathi uthisha esacabanga ukuthi ngizokwenze njani ngizokwenze njani iklasi lonke eklasini babethule bethe nje cwaka. "Why don't you wear a shirt, Jim?" the teacher asked him. Uthisha waseyambuza uJim ukuthi Jim awuligqokile ngani ishethi. Then Jim replied and said, "Teacher, my father has passed away this year and my mother is very poor." Waphendula uJim wathi thisha ubaba wami ushonile kulonyaka kanti uma wami futhi sisele naye uyahlupheka. Sorry. "And I have only one shirt to my name. And my mum, she's washing that today. So I wore my brother's old coat to keep warm." Wayesethi-ke mina ngisele nje neshethi elilodwa okungelami manje uma wami ubeliwashile-ke namhlanje kwaphoqa ukuthi ngithathe ijazi likabhuti wami elidala ngiligqoke lona ukuze ngifudumale. The teacher, still handing the rod in his hand, he hesitated. But then, just then, from the back of the schoolroom, Big Tom came to the front. Kwathi uthisha-ke esaliphethe induku engazi ukuthi emanqikanqika engazi ukuthi uzokwenze njani kwathi kusenjalo wasuka uTom lapha emumva weza phambili. He jumped up, he came to the front and said to the teacher, "Teacher, wait, wait. I will take Jim's whipping for him." Wathi uTom mana thisha mana yimina engizoshaywa ngishayelwe uTom uJim. "Very well," said the teacher. "There is such a law that somebody else can take the punishment of the culprit, of the guilty one." Wasethi uthisha hhayi-ke shuthi-ke ayikho into azoyenza ngoba umthetho uyavuma ukuthi uma omunye onile kodwa kukhona omunye ofuna ukuthatha i-punishment yakhe engakwenza lokho. So he asked the boys in the classroom, "Do you agree? Do you agree that Tom takes the punishment in the place of Jim?" Wase wababuza-ke abafana eklasini ukuthi niyavuma nani bafana ukuthi uTom athathe i-punishment kaJim? Yes, everybody in the classroom agreed. Wonke umuntu wavumelana nalokho. And then off came Big Tom's coat. Wase-ke uTom wayikhipha nayo icoat yakhe ijazi lakhe. And after five hard lashes, the rod broke. Wathi esashawe nje imvimbo ewu-5 yanqamuka induku. The teacher bowed his head in his hands, and thought to himself, "How can I finish this awful task?" Uthisha wavele wagobodisa wathi kodwa ngizoyiqeda nini le ndima ekumele ngiyidlale manje. Then he heard the whole class sobbing. Wase ezwa iklasi lonke likhala. And what did he see? Wasebonani? Little Jim came to the front and caught Tom with both arms around his neck. Babonwa uJim eza kuTom ezomengama. "Tom, I am sorry. I stole your dinner, but I was so hungry." Wathi, "Tom, ngiyaxolisa ukuthi ngintshontshe ukudla kwakho, kodwa bengilambile." "Tom, I will love you. I will love you till I die for taking my whipping for me." Wathi, "Tom, ngizokuthanda ngize ngife ngoba uthathe imvimbo yami wayenze yakho." "Yes, Tom, I will love you forever." Wathi, "Ngiqinisile Tom, ngiyohlezi ngikuthanda njalo." Now, children, all of us, we've broken rules. You have broken God's laws and deserve punishment. Nathi ke sonke bangani siyiphulile imithetho, sayephula imithetho nemiyalelo kaNkulunkulu. But Jesus Christ took your punishment, your beating for you. Kodwa uJesu Kristu wathatha ukupanishwa kwethu wakwenza okwakhe. He died in your place, and now he offers you his garment of salvation. Manje ke wase ethatha ukufa okwakufanele kube wena ofayo wakwembesa yena, yena wayesekunikeza ingubo entsha yensindiso. It's like taking off this old rugged coat Kufana nokususa leli jazi eligugile. And the Lord Jesus gives you a new snow white garment. He takes the punishment on himself. Ubese ekunikeza ingubo enhle emhlophe ethe qwa, wathatha konke ukungcola kwakho wakwenza okwakhe. The Lord Jesus died in your place, and now he offers you his garment of salvation. UJesu wafa endaweni yakho, wayesekunikeza ingubo yensindiso. Do you remember what little Jim did to Big Tom? Uyakhumbula ukuthi uJim wenzani kuTom lo yinkunzimalanga? He said, "Tom, I am sorry that I stole your dinner. I love you till I'll die for taking my whipping for me." Wathi, "Tom, ngiyaxolisa ukuthi ngintshontshe ukudla kwakho, kodwa ngizokuthanda ngize ngiyofa ngoba uthathe ipunishment yami wayenza eyakho." See, Jim realized that he had sinned. He couldn't excuse himself because he was poor and hungry. He apologized to Tom. UTom akayixolelanga ukuthi wonile ngoba wayazi ukuthi wonile, waxolisa. And then he loved Tom for what he did for him. And he said he loved him for the rest of his life. Wase yamthanda uTom, waze washo ukuthi uyomthanda aze afe. Don't you want to say the same to the Lord Jesus today? Awuthandini wena mngani ukusho okufanayo nawe kuJesu Kristu? Don't you want to pray and say, "Lord Jesus, I am sorry"? Awuthandi yini ukuthandaza kuNkulunkulu uthi, "Inkosi uJesu, ngiyaxolisa"? And tell him what you've done wrong. Umtshele ukuthi yini leyo yenzile engalungile. Tell him, "I'm sorry that I stole, that I lied, that I disobeyed." Umtshele ukuthi, "Ngiyaxolisa ukuthi ngiqamba amanga, ngangalalela." That I hit other children, my own brothers and sisters. Ukuthi ngishaya abanye abantwana, ngisho izingane zakwethu. That you were disrespectful to your parents and teachers and grandparents. Ukuthi angibahloniphanga othisha nabazali bami nosho ogogo nomkhulu ekhaya. "Lord Jesus, I'm sorry that I defiled myself." Ukuthi, "Inkosi uJesu, ngiyaxolisa ukuthi ngizingcolisile mina." That I've been lazy or proud or impatient. You know what you've done. Ukuthi bengiyivila noma bengiziqhenye, uyazi wena mngani ukuthi wenzeni. And when you've done that, say like Jim said to Tom, "Lord Jesus, from today on, I want to love you and follow you forever for the rest of my life." Uma usukwenzile-ke lokho, bese wenza njengoJim nawe uthi, "Inkosi uJesu, ngithanda ukuthi ngikuthande ngize ngiyofa." You will change when you stop excusing yourself for sinning. You have a reason. "I did it because." Uyazi mngani, uyoshintsha mhlazane wayeka ukuthi uzibekele izaba ukuthi ngone ngoba. A man of God said, "Never, never have we got the right to sin." Omunye umntwana kaNkulunkulu wathi, asinalo bangani ilungelo lokona. Doesn't matter who we are, young or old, poor or rich, healthy or sick. Akukhathalekile noma ngabe sibancane noma sibadala, siyagula, asiguli, sihluphekile noma siyabusa. And I'd like you to learn a Bible verse from Romans chapter 6, verse 23. Ngithanda ke sifunde izwi likaNkuluNkulu, ivesi likaNkuluNkulu elitholakala kwabaseRoma 6 ivesi lika-23. There we read, "For the wages of sin is death." Lithi ngokuba inkokhelo yosono ingukufa. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Kepha isipho somusa sikaNkuluNkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Try and learn this verse off by heart. Remember it. Zama ukulifunda leli vesi mngani ngenhliziyo, ulazi ngekhanda, ulikhumbule. For the wages of sin is death. In other words, when you sin, you will die. Something in you will die. You won't be happy. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, lokho kuchaza ukuthi uma wona mngani wami khona okuzokufa kuwena ngaphakathi. Sin burdens you, Isono sikuthwesa umthwalo. And that's the wage. It's death. And if you don't repent from your sin, you will have eternal death and you'll end up in hell. Uma ungaphenduki mngane esonweni sakho uzofa ingunaphakade ngoba uyogcina esihogweni. But here are the good news, the hope. Kodwa nazi indaba ezinhle ezigcwele ithemba. The second part of verse 23 of Romans 6. Ingxenye yesibili yevesi leli lika-23. But the gift of God is eternal life Ethi kepha isipho somusa sikaNkuluNkulu singukuphila okuphakade. Already now you can live with the Lord Jesus in this world. Kumanje nje mngani usengakwazi ukuphila nenkosi uJesu ukhona la emhlabeni. You can walk with him, you can talk with him. Ungahamba naye, ungakhuluma futhi naye. If you have a need, if you're hungry, you can pray and ask for food. Uma unesidingo noma ulambile ungathandaza ucela ukudla. The Lord promised us if we have a pure heart, we can ask for anything and he'll give it to us, he'll grant it to us. Ngoba inkosi uJesu iyasithembisa ukuthi uma sineyinhliziyo ezihlanzekileyo uyakusipha lokho esikucelayo. And you'll have a blessed life here on earth. And one day you'll have eternal life. That means you will spend eternity with the Lord Jesus Christ in heaven. Ngoba uzokwazi ke ngaleyo ndlela uyokwazi ukuthi ube nempilo ebusisekile lapha emhlabeni uphinde futhi ngale ube nempilo enhle ingunaphakade. Now I ask my friend, Mrs. Ngubane, could she please pray with us at the end? Cela sithandazeni ke. Baba wethu osezulwini, siyabonga. Our Heavenly Father, we thank you. Siyabonga ukuthi uyasithanda sonke. We thank you that you love us all Futhi uyazazi izidingo zethu. And you know our needs. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi uyasifundisa ngezindaba ezinhle zevangeli. We thank you so much, Lord Jesus, that you teach us wonderful lessons of the gospel. Siyabonga Nkosi ngendaba kaTom noJim. Thank you so much for the story about Jim and Tom. Ukuthi Nkosi uJesu uma siza kuwe sizisola uzokusithethelela. Lord Jesus, thank you that when we regret our sins and we come to you, you forgive us. Ungagcini futhi ngokusithethelela kodwa usisindise singabe sisona. And you don't only forgive us, you set us free, you save us. Siyacela Nkosi ube kanye nathi kusukela manje kuze kube ingunaphakade sikuthande njalo njalo. And please, Lord Jesus, be with us from now on, from today on, forever till eternity. Amen. Amen.